Ithokozana bogogo nomkhulu wegama uVusi Mabunda. Umhlaba uMabunda umuhle kacala umuntu obheka bonke abamcala egojana lamanzi uVusi Ngoyayeza uVusi ovusa imizi yamanye amadoda. Namhlanje ngizovusa wakho umuzi. Le incazelo yedlozi lamanzi. Uzokhumbula ukuthi abantu abaningi abantu kuthiwa mhlambe unabantu abadala wena unomoya unedlozi unedlozi lamanzi unedlozi lasemanzini umntwana asemanzini wena futhi nawe unokuphupha inyoka unokuphupha omamlambo unokuphupha usobaba wakhona unokuphupha inkanyamba uphupha nje iy'nkomo imbuzi zasemanzini yonke into yasemanzini. So manje bengifuna ukuthi sicacise kahle lento ngoba kunabantu abaye babe confused kakhulukazi mase bathola isimo mhlambe samaphupho lawo ukuthi abantu mhlambe basemanzini mhlambe umuntu aphuphe inyoka imthatha aphuphe inyoka yasemanzini ahleli naye aphupha izinto ezinjalo. So manje bengifuna ukuthi sichaze kahle lento lena kahle kahle futhi angikhulumi ngokuthi yini inzuza yini umndawe yini cha la wena nama ngabe uyakwazi uzihlaziyela kahle ukuthi lokhu kuyini lokhu kuyini kodwa manje ngifuna ukuthi mina ngivule yonke lento le ihlala ukuthi cha yabona makuthiwa unedlozi lamanzi le nyoka oyiphuphayo le nyoka yasemanzini oyiphuphayo inyoka yasemanzini yona nje on its own akusilona idlozi lakho. Idlozi lakho liza spiritual kodwa idlozi lakho idlozi elisebenza ngamanzi idlozi lakho elithi malithola amanzi bese liyaphila. So wena uma uzophupha amanzi mhlambe usobaba wakhona uphuphe inkanyamba uphuphe imermaid lokho akusho ukuthi imermaid idlozi lakho. Ungizwe kahle, if umfula unenyoka if umfula unosobaba wakhona lokho akusho ukuthi le yanyoka elapha emfuleni idlozi lakho cha. Lokho kusho ukuthi idlozi lakho liza ngale nyoka le esemanzini. So kusho ukuthi idlozi lakho linamandla njengale nyoka le esemanzini. So it doesn't mean ukuthi wena mele uze uyozithola phakathi kwamanzi la kunenyoka khona leya lapho. Umfula nje oclean umfula ongenalutho uyakwazi ukuthi wena owumntana semanzini uhambe uyosebenzela kuwo wona lowo mfula loyo. Ngoba khumbula ukuthi uma uyahamba wena uya emanzini la kunenyoka khona la kunosobaba wakhona la kunenkanyamba khona kunemermaid khona uvele ukugulukudele nje wena emanzini uzohamba namanzi izokuthatha. Whether uwumntana wasemanzini whether awusuwumntana semanzini ngithi izokuthatha. Why ngisho kanjalo ukuthi izokuthatha? Because lapho uma uya emanzini nanoma ngabe kuthiwa kunenkanyamba kuthiwa kunani ekulawo manzi lawo wena uvumelekile ukuthi ungangena kodwa khumbula ukuthi kunendlela yokungena emanzini. Akusiwona wonke umuntu ongena emanzini. Akusiwona wonke umuntu ophiwe amanzi okwazi ukuthi avele ayongena emanzini. Kukhona abantu abaphiwe amanzi namhlanje kodwa bayahluleka ukuya emanzini, bayasaba ukuya emanzini, abanayo indlela yokungena emanzini. Number 1, kunendlela yokungena phakathi emanzini whether kunenkanyamba noma ayikho inkanyamba. Bheka ke ukuze u-understand kahle ukuthi le nyoka elaphayana akuyona inyoka yakho and akuyona futhi idlozi lakho ngoba uma uzoyongena emanzini uzongena ugqoke isambatho sakho sasemanzini. Number 1. Number 2, angeke uvele ugqoke isambatho sakho sasemanzini bese wena uvele ungene emanzini. Kukhona uhlelo noma indlela eyenziwayo ukuze ungene emanzini.
Leyo yindlela aletha idlozi lakho ukuthi sengifikile phela amathonga amakhulu, sengifikile phela zithunywa zami zamanzi. Uyayizwa lento? Sengifikile ke manje ngamukeleni. Yabo, mangamukele-ke la phakathi kwalamanzi sengifikile, ngizothatha okungokwami, ngizothatha umcebo wami, noma ngizokhuphula amandla, noma ngizosiza abantu. Angeke uvele ungene nje emanzini ngoba wavele wangena emanzini, le nyoka leya ayikwazi. And then idlozi lakho lisuke libhizi nabanye abantu basemndenini, lisuke libhizi nezinye izinto, lisacabanga kahle ukuthi ingabe manje liyosiza abantu, liyosiza kuphi if liyakusiza. Wena uvele ungena emanzini ngoba wena uthi idlozi lakho lasemanzini uzohamba namanzi. So inyoka yasemanzini akulona idlozi lakho, ngoba uzothola ukuthi kuloya mfula loyana lapha ngakini kunenyoka, and baningi abantu lapho ku-community abantu abaphiwe amanzi, abantu abanamathonga wamanzi, abantu abanedlozi noma iy'thunywa zamanzi. Hhayi ukuthi yonke le nyoka le laphayana eyi-one iyodwa nje idlozi lawo wonke lo muntu ophiwe amanzi laphayana endaweni, cha. Idlozi lakho liyakwazi ukuthi lona likhulumisane nale nyoka elapha emanzini ukuthi cha manje lo muntu uzofuna amandla. And futhi-ke khumbula ukuthi indawo, isiziba esingena esinenyoka, isiziba esisabisayo, isiziba esithusayo, isiziba ongeke ubone phansi kuso, yiso lesi sinamandla. Why? Ngoba akusiwona wonke umuntu ongenayo lapho. And isiziba esinayo inkanyamba, esinawo amandla, vele sinawo amandla kangangokuthi nawe vele uma uya lapho idlozi lakho likuphe lawo manzi lawo, uyakwazi ukuthi vele ube nalawo mandla lawo ukuthi usize abantu. Unamandla wokuthi ubone izinto, unamandla wokuthi uphilise abantu lapho emanzini. Why? Because kunomnumzana ongamele lamanzi lawo, futhi unamandla lowo mnumzane loyo. So manje-ke idlozi lakho malikwazi ukuthi lingene laphayana emanzini, liphume lisaseklini, lingalimalanga ndawo, kusho ukuthi idlozi lakho lona linamandla vele. So uma wena uzophupha amanzi, phuphe inkanyamba, phuphe uthathwa, uhlala namanzi bese wena uthi nyawa, mina ngimkhulu nyawa saba amanzi, cha. Angeke kwenzeke lutho ngoba idlozi lakho livela njengale nyoka le. Kusho ukuthi sikhuluma lapho ngamandla wena owathwele phekwakho, amandla alaphayana emanzini, kodwa amandla afana nale nyoka elaphayana emanzini. Same applies uma uzophupha ibhubezi, uphupha ibhubezi, uhambe uyothenga ibhayi lebhubezi, phuphe it doesn't mean ukuthi ibhubezi idlozi lakho, ngoba uma ungahlangana nebhubezi vele uyahambile wena, uzohamba vele uzofa fi. Manje-ke ngichaza ukuthi uphupha amanzi, musa ukusaba ukuya emanzini, and uphupha amanzi, musa ukubona ngathi wena unamandla okudlula wonke lo muntu okhona ezweni. Idlozi liza spiritual, idlozi liza ngendlela yamazi. Malisemanzini liyajabula, liyakwazi ukuthi liphile, uliphilisane nalokhu okulapha emanzini. Amanzi apure, amanzi angikhuluma ngamanzi anokuthula, amanzi azithulele nje ahleli. So wena uma uzofika uzocela, ngoba idlozi lakho lona lizokwazi vele ukuthi likusize kulawo manzi lawo, lisize whoever omletha lapho emanzini, ngoba li-connected nalawo manzi lawo, li-connected naleyo nyoka leyo elapho emanzini. So awuveli ungene emfuleni. La ngikhuluma ngomfula, ngikhuluma ohambayo, ngikhuluma ngomfula omile, ngikhuluma ngolwandle, ngikhuluma nje vele ngesimo samanzi. Makuthiwa wena umntana semanzini, wena umntana wakometsing, kubalulekile ukuthi ukwazi lokhu ukuthi kunesambatho sokungena emanzini. Number one, makuthiwa wena uyophothula noma wena uyolungisa wena izinto zakho, kunesambatho sokungena emanzini. Number two, kunohlelo lokungena emanzini. Yingakho ngisho ngithi mina akukho lula ukuthi wena ungavele uziyele emanzini nje uthi hayi sengifikile. Ungahlangana nenkinga, ungathola inkinga lapho. So manje-ke thola umuntu ozokusiza,
ozokusiza ngokuthi uhlele izinto zakho kahle, uchumane nedlozi lakho lasemanzini ukuthi masongena emanzini ungene, ungashiyi inhlanhla zakho lapho. Shiya ibhadi bese ubuye nezinhlanhla, ungashiyi okuhle ubuye nokubi, ngoba uma ungangena ngendlela engekho right emanzini, uma wena ungaya emanzini ngendlela engekho right, uzozithola usenkingeni. Number one, ungazithola ungasabuyi khona lapha emanzini. Number two, ungazithola ukuthi wena ungenile nje kwavele wafana kwaba ngathi uyobhukuda. Number three, kuzoba ukuthi wena ungenile lapha emanzini nezinhlanhla zakho washiya lapho, wabuya namabhadi wonke ngoba idlozi lakho azange wena uconnect nalo before. So ungasabi, kodwa ngithi mina inkanyamba yasemanzini akulona idlozi lakho. Whatever silwane esisemanzini akulona idlozi lakho. Idlozi lakho liza spiritual. Idlozi lakho yileli olaziyo wena elikukhulisile. Idlozi lakho elakhulisa ogogo wakho. Idlozi lakho elakhulisa ogogo bakho, not inyoka. Inyoka akuyona yakho. Inyoka ayinamnikazi, inyoka yasemanzini, kodwa kuyaba khona i-connection spiritually. Uyakhona ukukhuluma nayo, ihambe iyohlala le, izihlalele nje, wenza into oyenzayo bese uphume futhi. So wabuya ngendlela engekho right, wabuya ungekho clean wena emanzini, wabuya wena uhambile wena wayoganga wento zakho, wayolala, wangcola, wangazili, wangalindi wena, wavele wena wahamba waya emanzini, uzozithola usenkingeni. Whether kunenyoka noma ayikho inyoka, kodwa uzozithola usenkingeni. Ngisho umfula ungaba ungaka, amanzi abe angaka, mangaba afuna ukukuthatha azokuthatha. Khuluma ngamanzi manje, angikhulumi ngezinye izinto. Khuluma ngamanzi ngento engiyaziyo mina. Igama Vusi Mabunda. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa ukungilandela lapha ku TikTok, Vusi_Mabunda. Subscribe khona lana ku Ngoyayeza TV. Siyabonga kakhulu kilabo sebasubscribile. If awukwaka subscribe, ngiyacela wenze kanjalo. Vele uchofe nje lelo button eli red, ushintshe nje libe green. Then bese ke for ama bookings ngiyatholakala ku 0849729634, 0849729634. Ngitholakala eGymiston eGoli. Thokozani.